Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngo-MC Pholobaso Andile wakangcobo. Sikubingelela ke kwisikhondla sikamabona kude uSiyaviva TV1. Please don't forget to touch that dial. Let's assure ukuthi ya subscriber ube ingxenye ke yama shareholder kuSiyaviva TV1. Le inhlangano engumabona kude kulethela izinto ezithinta isintu kanye nomsebenzi omuhle wenziwa abalaphi bendabuko. Namhlanje ke sinomunye osaziwayo bethu kakhulu kuyona le channel oyingqalabutho masikhuluma ke ngezinyanga isisuka nazo kude sibambile sidudula ngenhloso yokuthi abantu mabaqonde ukuthi bakhona abantu abasabakhathalele futhi abafisa ukubalekelela ezinkingeni ababhekele nazo. Ngale kokupholisa amaseko asikwamukele dokotela omkhulu Dr. Mngcwabe Yahlehla sikulanda phansi eNewcastle lapho sithi khona kusosizweni ema4 eBlue House. Siyakubingelela dokotela, siyakwamukela. Angibingelele embukeli nakuwena mapholoba nethimba lonke likaSiyaviva TV1. Hey angithukile azimapholoba mangengena lana ukuxhakaxhaka usebula kule studio ayikhona hayi kuyasho ukuthi hayi nokuyasetshenzwa kuyintokozo enkulu dokotela futhi nathi asibonge sinconcoze kakhulu kulawo mazwi. Angithi silokho sikiphethile ezintweni ezinhle esibona nizenza. Umuntu nomuntu osekhaya akekho noyedwa kwalindela ukuthi inyanga ingabonakala igqoka into ecela ku14,000 noma ingabonakala ihamba ngemoto ekhomba kuma-miliyoni noma ingahlala kwi-mansion esabekayo ezigidigidi ngokubuka nje ivalue yaleyo nto. Abazi ukuthi abantu fanele uyifice ifaka amakhalibhothi noma imponde ezinukayo nokunye kodwa kube isithombe esihle sipendeka kubantu ukuthi umsebenzi wedlozi niwuphiwe niuhambele niyawusebenza niyawuqonda kodwa ungasho ukuthi abantu mabebona nina babona into esabekayo. Mhlawumbe ke makuthiwa siyaqala ukukhuluma nawe dokotela osukela namhlanje asikhumbuze umuntu osekhaya ukuthi leli temu lokuthi wena uzonda inhlupheko lapha ekhaya ikwazi zonda inhlupheko lisho ukuthini, lisukaphi? Mapholoba ngamafuphi uyazi lisuka kuphi ibhuti uyabona nje nama ningxolele babukele emakhaya ningxolele uyazi namanye mapholoba ngisho umfino ngiyawuvilaphela ngiyawuvilaphela nokunye irama mina futhi mapholoba ngaze nje move ukuthi streak isebenza esinkweni hayi njongo man isebenza lapha esinkweni nakuphi makugcotshwa izinkwa noma kwenziwa amakheke bengathi ukuthi mina irama into yokuthambisa iparishi liye ngaphakathi kusho ukuthi lento yokuzonda inhluphe mawungayibuka nje ijulile kuningi okwangilimaza noma kuningi okungilimazile namanje mangibuyele emuva ngubheka ngithi hawu kodwa ngoba phela lo kusho ukuthi sasiphambanisa ekungeke ngisole umuntu. Ngiyambonga ke noMango siyami uMangwenye lalele khona bakithi ekutheni wayemeka sure ukuthi silale sidlile noma futhi silale sidlile singabantwana bakhe. Uyazi mapholoba ikhona lento lema ungakubheke nje mawungaya lapha ekhaya mawungaya lapha ekhaya kaNgcobo uyifice lapha bayathi ke umhlwehlwe iphekwa semsamo umhlwe mayazi mapholoba angazi mani noma kwenzeka ngathwasa vele ngisemncane ngadla izinto ezingadliwa ezedlozi ngithi ngiyasheba ngiyakhumbula umhlwehlwe nawo bese ngawubheki nje besingawubheki kodwa hayi ngokuthi khona esasinethemba lokuthi khona ozokwenza emzimbeni kodwa sasifuna nje ukuthi sindlulise mhlawumbe ipapa noma okuthile ngaleso sikhathi ulekelele kuthambiseni hayi man ingqondo nje siyinike mhlawumbe ukuthi sidla noma inyama kanti at the same time lenyama mawungakubheke nje sesidla igobo ngendamandla ngenye indlela mapholoba. Yes dokotela usekuleyo nkulumo khona iphethini esikekayo lapha kimi kunombuzo othi uthini ngomzali ongafuni ingane yakhe iyohlola ngoba yena ulunge nalezi inkinga nazo akafuna ukuzwe ezinye akafuni ingane yakhe ithinta umuthi
ngobulunge yena enalezi inkinga nazo akafuni ukuthi begcine bediscover ukuthi bengasizakala kanjani kulokho ngoba kuzodala inkinga ukuthi leyo nyanga noma leso sangoma noma leyo mthandazo uzofuna imali ukuze akwazi ukumtakula kuleyo nto. Ake ngilinganise ngendlela elula nje. Umzali wathi maye ekhule edla ubhontshisi noma uphutha afune nezingane zakhe zidla into efana naleyo zingazama empilweni bekhona omngcwaba bangakwazi ukushintsha isimo bethi inhlopheko sizonde nawe kusuka manje senze impilo yakhe ibe inhle kakhulu. Kuyisifo nje kwakhona lokho uyibulawo kahle kahle kusisi sifo. Uyibulawo nje usuke ubulewe ngama ungakubuke nje Mapholoba sibuya emndenini yethu siphuma futhi emakhaya wethu ngokuhlukana. La khona ukuthi egcineni na ukukhula kuyimpoqo ukuthi nawe mangabe sekuthiwa nje usumdala noma mhlawumbe usiyakwazi ukuyikhethela awukungene nje ekamereni Mapholoba uyivalele wena uyidecidele uyichoosele ijinje like ukuphefumula yazi ukuphefumula ichoice yakho ufuna ukuphefumula it's up to you so now le ngizama ukisho ifana naleyo awukungene nje endlini uvala ukuthi mina inkosi yini engiyifunayo and makukuthi wazaleka kahle Mapholoba yes uzothi nje na ungena cishe mawuvala umnyango ufike ukuthi 1 2 3 ngesikholo kufike izambulo uambulele ukuthi la nala bese uthatha wena ichoice yakho uthi mina yini engiyifunayo yes ikhona ichoice Mapholoba ongayithatha uthola ukuthi 1 nje izokuxabanisa nomndeni wakho kuqala umndeni wakho ungakuthokozeli ngoba uchoose into oyibona ukuthi izophilisana nento futhi obona ukuthi izosiza wena kuphinde kube ne choice futhi ozothi na usuyithathile uthothi mhlawumbe even abazali bakho nabo uthothi mhlawumbe somewhere somehow bakungabazi because it's your choice ukuphefumula babukeli choice if ufuna ukuphefumula ukhethivala la le imbobo lezo uvale la umlomo futhi mawubona ukuthi kuzokubambezela ukuvala la cha noma nje ungathatha intambo uyibeke lapha i-choice yakho. Dokotela ngiyafuna ukuthi singene sigxileke emsebenzini owenzekayo lapha kwaZona iNhlupheko eNyukhasela osizweni ema4 esigodlweni esikhulu sakho abasincoma ukufa abantu bathi kule game udokotela ushintshe kakhulu umethi 2025 sibona ngeinhlelo nezimo nendlela ekuphileka ngayo masifike lapha yana. Ngiyaqonda ukuthi dokotela abantu abaningi abeza kuwena abanye babo bayibhukhela indawo zokulala kodwa kusuke kungaphikiwe egcekeni ukuthi bakhona abangathola leyo ngcinyana ukuthi bekwazi ukuphumula njengomuntu ojwayele ukulindwa uhambela amazwe uya koSwatini uyabizwa naphesha kwezilwandle uyosiza abantu kuyedinga ukuthi abantu bethole lokho umpheme ukuthi bekwazi ukugoba amadlangana kodwa sikhuluma indaba enkulu kulonyaka ukhulume ngekhandlela wathi liphuzo liyelo elani leli khandlela umuntu mayeza kuwe Mapholoba lelikhandlela eliyela njengoba namhlanje kuyi6 nje kulesine njengoba namhlanje kuyi6 kulesine namanje ngisaqinisekisa nangenyanga ephelile bengisho ukuthi ngiyacela kulonyaka u2025 nje ngithe unyaka wami ngifike ngashintsha ngisho isigodlo sami ngisebenzela kuso ngoba abafowethu laba bathi ayi baba hayi sesikhulile manje sesicela ukuthi yonke into ime ngendlela efanele alright ngikwenzile lokho kusuka nje ekuqaleni isigodlo sisha njengoba usho nakhona ngisesebhizi sese under construction kodwa maduzane sizophela kodwa sengibuyelile kuso ngibese ngithi mangabe uzoza kimi Mapholoba phathi ikhandlela eliyelo uqala uyikhanyisele wena ekhaya ulikhanyise nje uNkulunkulu onamandla wena ongahlulwa lutho babubona la isingabone khona ulikhanyise Mapholoba bese mawusulikhanyisile uloko kwenza namhlanje kusasa ekseni uzogibela uze lapha kimi noma uzofaka upetrol uze kimi bese uyalicima ekseni mawuzwa futhi kukuhle emahlweni akho unganqini ungavela ungiphathele lona nalo kufike nje ngilibambe nami ngesandla ngikwenzelani lokho Mapholoba ngifuna ukuthi ngiconnecte nesidalwa sakho inhlabathi ophila kuyo uthi mawufika futhi la ekhaya kwaDlamini kube lula ukuthi sithole ukuthi wena ubani uphila impiloni wena uhlala endaweni futhi enjani yini futhi oyifisayo Mapholoba kuze bese sikwazi ukuthi sibuke ukuthi kumele siqale kuphi siye nakuphi ngoba wena Mapholoba isizathu nento enza ukuthi
ngilicele lelikhandlela nokuthi nawe ubike kodwa ke phela mawukuthi uzele into serious ngakhona abantu abazayo nje athi umuntu ubhorekile awuthi ngiyobona udokotela umncwabo kodwa if uzele into serious ngempela and into iba serious if wena uzoyitshela wena lento yami le serious and if futhi awufuna ukuba serious uzoyitshela wena awukho serious if ufuna ukuthi into yakho ibe serious connect uyifice lapha kadokotela umncwabo khuluma phela nezidalwa nami ngizokuzwa inhlabathi yakho ukuthi ithini ngawe bese kusuka kuyaphezulu and ema wenze njalo amapholoba asibe sisahlola ngisho ukuhlola sivele nje sikhe phezulu siyithathe nje lapho la ingqikithi yakho ekususe khona ekhaya amapholoba. Okay. Ningizimu Africa worldwide sikusiya Viva TV1 hleli nodokotela omkhulu Dr. Mngcwabi Yahlehla. Nganiza ukuthi ningathuki manisizwa sikhuluma nangezinto ezinkulu sibamba ufisho omkhulu iningi labantu liyazi ukuthi uDokotela uMngcwabi Yahlehla kayena uphahlukile nomkhulumo wezinto zonke kodwa ngeke sakuyeka thina ukuyibuza imibuzo eyinjula nezokukhokhela ekuthenini kulokho aphendule ngakho bese ukwazi ukuyifundela umqondo ukuthi ikhona leyo nto uyakwazi na ukuyenza. Dokotela ke sikhulume ngokuthi ngabe unayo into ekuthiwa isiphakamiso kumuntu onenkinga ukuthi ibhizinisi lakhe liyafadabala kumuntu othi ngiyaliqala manje and capital nginayo kodwa into eyinkinga ngisaba ukuthi mase ngingenile kulo lizowa kalula ngcono ngizophakamisa kwaMngcwabi Yahlehla. Into yokuqala nje leyo mapholoba nami nje mawungakubuke kulonyaka kuningi engithe ngifuna kubonakala kimi egazini. Yes. Eqala ngoba ngiyayisaba lento yokukhuluma ngokuthi uthi udayisa icorrugate kodwa amazinya yelo uthi nomuntu okusilima kodwa usho ngesiso esinganga ngesiso esinganganali ibhakede noma singaka kodwa uthi nento yokusilima ngiyakwesaba ke lokho kufuna ukuthi sibuke kuwe ngenza njalo isibonelo. Yes. Angithi mawukhuluphele ku wrong kodwa ngenza nje isibonelo ngoba akuhambisane ya kufuna ukuthi kuhambisane alright noma kongenze nasi isibonelo esilula uthi uphethe nayi induku yokuthi utholise abantu umshado kodwa uganiwe utholise nayi induku ukuthi uthola abantwana awuna noyedwa umntwana into kufanele siyibone kuwe kuqala. Okay. Ukuthi yini lo ukhuluma mawukhuluma ngokuphakama uzongiphakamisa ngiye kuphi ngiyakuzonda naloko kuyakushuwa abantu bethi uthole inkosi yami hayi bafowethu ningixolele inkosi yami ningixolele ngiyazi ukuthi nani niyangibuka ningixolele uthi mapholoba uthi umeselani kodwa ulala emkhukhwini. I'm not saying kumele ulale kwi double story noma kwi big house kodwa wenzani ngemali osicharge yona. Yes. Wenzani ngemali osicharge yona kulungile into lo uhleli ulala nje lapha emkhukhwini othayela akulungile ngesingami mapholo. Okay, dokotela ngamanye amazwi nanoma ngawumuphi umuntu ofuna into ethinta isiphakamiso akakuthinta ocingweni lakho oluthi 073 073 219 219 6664 6664 siphinde 073 073 219 219 6664 6664. Asingene sigxile ke dokotela entweni ethi sinento esazi kahle ukuthi isho singasafikanga kuwena kodwa wasiposela yona izowenza umehluko. Ake sikhulume ngamandla omgodi. Yini umsebenzi wamandla omgodi? Uyazi ukuthi 2025 lona babukeli bengithi lento le yalo baba loyisele ku 2024 uyabona mayethi amandla omgodi mapholo lapha emandleni omgodi ibhudi ilapha lekuhlala khona obaba mase bathi ngayikhipha injula ngayikhipha ilapha lekuhlala khona abafowethu la sekuwamandla omgodi mapholoba kuphinde kube injula yamadoda kukhona ukuthi mapholoba kube khona umuntu mhlawumbe athi dokotela ngifuna ukuphakama use Cape Town and mawungakubuke ukusuka eCape Town uze ekhaya iflight kuthi xa besukubheka eceleni udokotela ungakamboni noma mawuthi uzozidrivela ufika futhi usuthe ukukhipha petrol wise and toll gate udokotela ungakamboni. So ke sesiyakhuluma usuthe idokotela manje ungenzeli indlela ukuthi ifike la kini shayela le nombolo 073 219 6664
noma ungasenda nje WhatsApp lapho uthi hi immediately bazokuphendula ngizokuthumelela amandla omgodi ngebhadi emapholoba ngangithe ama price ngeke ngiwakhipha namhlanje athi hayi phela ase u400 Dokotela bengithi mina 2025 kuzonyuka yonke into unyuka izinga lokusebenza kodwa iprice salokhu iphansi njalo mhlawumbe kusho ukuthini nalokho kuwena indlela okhuliswe ngayo nofundiswe ngayo yini abantu bezeqala enhlizweni yakho ukuthi uyaqonda ukuthi ukudura mhlasimbe kuzolimitha enqwaba yabantu ya ukudura kuzolimitha inqwaba yabantu athi nalento futhi yokucharge amapholoba yikahle uyazi ukuthi kukhona ukuthi ukufika wathi umuntu uzokucharge babukeli athi uzokucharge 10,000 ngiyabekisa kodwa mawubheka lo 10,000 icisha kakaza uphathe ngesandla engenzeka ukuthi uyawukhipha qulele kungenzeka ukuthi uyawukhipha hleza ngaquleka umphazamise nje aphuma gijime la avimba abantu athi uba uphethe imali into yakhe injani njani noma awuthatha uchayiphe kombheda ushuthe uyabona nayi imali amapholoba inama side effect wa iyagulisana nje nagcine uyabona so ekuchargeni kwami ngiyaye ngithi ngoba akekho umuntu ofonela my number amapholoba ukuthi ujabula ubhorekile whoever ofonela my number 073219 664 ngempela usuke efuna usizo ngempela nami ngiyangithokozele ngikubonga ukuthi uyitholile imali uthi afake airtime afonele my number 073219 664 so njoba efonela inamba yami kumele ukuthi athole naye ngempela izomthokozisa yena nomndeni wakhe mapholoba le video kuyothi makushaya ilanga langolesine ebusuku njoba sikhuluma nje bese siyichoma ngo7 iningi labantu abazobe beyibuka abantu abangabalandeli badokotela uMngcwabe Yahlehla nalabo abazobe beqala ngqa ubona udokotela uMngcwabe Yahlehla umbuzo wokugcina lo beba ngako udokotela yini engadala omunye umuntu agqugquzela ukuthi angikuthembe njengodokotela wesintu angifuni ukusho wena ukuthi mina ngingathembeka ngoba kodwa zikhona izinto abantu abayitshena wena ukuthi ubona bekuthembile nje dokotela ingenxa ukuthi wabenzela lokho mhlawumbe sikunika ithuba lokuthi emzuzweni owodwa usiphe noma zibe ntathu othi lezi izona zinto abantu abazidla kakhulu ngazo ngami obusuku nemini mapholoba namanje nje mangizongena la ngivinjwe omunye udokotela uthe uba uSibanibani ya ushile sibongo sakhe ya uthe udokotela uSibanibani yabona wathi ubuya eGiyani oh yes ya ngimthola la ngaphandle wathi ubuya le eGiyani wathi ujabulele ngibona idokotela yazi ngihlale ngibona ngithokoziswa angazi bathi moya wakho dokotela uhleli kahle yes and kuningi nje bathi ke awuyikhukhumezi yes futhi awuyiqhakambisi angikwazi ke lokho angaze ngikubone kusho nje nami ngidaliwe kula igazini kamama nami nje kula igazini kuyaye kwenzeke mhlawumbe uthi kuyenzeka kuyaputsha kuputsheswa ke uwe mina nje angikwazi kwakwazi ngeke ngizwe besho futhi ngiyakubonga nami ngihlale ngikuphahlela ngikucela ukuthi ngiyacela ukuthi engathi ngingahlala umoya wami uyilendlela oyiyo kungenzeki ngingene omunye umoya engingawazi ngoba lento yokungena umoya amapholoba ungawazi ukubona umapholoba ephile enye impilo bese nawe ufuna ukuyiconverter uzenza umapholoba noma ufuna ukufana namapholoba of which at the same time leyo nto le iyakulimaza wena ngoba umuntu nomuntu uzalwa efumbethe isiphiwo sakhe mawusuzofuna ukufana nodokotela uMngcwabe Yahlehla wena uzoyilimaza and ngeke kuze kwenzeke uzufane nami nginezingane mina ziningi kakhulu icishe mhlawumbe mangathi isiphiwo kuyaphiwana esingawela kuzo yes Ningizimu Afrika behleli kahle nodokotela uMngcwabe Yahlehla otholakala endaweni yakuphi dokotela ngitholakala lapha osizweni 07 osizweni ma4 section 4 inamba yami 0732196664 Sibonga mkhulu mbukeli waseNingizimu Afrika behleli kamnandi nodokotela uMngcwabe Yahlehla sibona nevideo elandelayo siyabonga babukeli abagulayo nabahluphekile bebabasondela
sondela emkhunjini kanowakhonozwa ngimsipho uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla abagulayo nabahlupheki wona wesondela yeyishideni imhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini kanowakhonozwa Yebabiyamba lenqola Yebabiyamba lenqola Yeyigibela umkhumbi kaNoah Yeyigibela umkhumbi kaNoah nawe sondela emkhunjini kanowakhonozwa Kunolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala